Sibinde sinibingelele kwikhaya TV2. Wena oqala ukungena leli khasi sacela ucofa ibutton subscribe khona uzohlezi uyithola indaba njengoba zinjalo. Lana ke ingalesikhathi ke sekukhethwa ke ubuholi bomama eWard 87. Awubukeke lama video alandelayo. Viva MK Women's League, viva! Viva! Viva MK Women's League, viva! Viva! Bomama ngibingelele, nginguNtombi Enhle Nkomo, ucoordinator kaPass 4 Phungula Zone okwesikhashana. Bomama ngaze ngajabula ngempela namhlanje. Izolo kade sikhuluma sitshela ukuthi kuzohamba kahle. Ngezinkinga ke ningqinamba esihlangabezane nazo izolo ntambama. Kodwa ke ngoba uNkulunkulu mkhulu siyathandaza thina singomama. Konke lokhu ebebekufisa ukuthi ingenzeki ngamandla kaNkulunkulu kwenzekile. Kade ethe uconvener amagama niwanikeza o-coordinator bama-branch wenu. O-coordinator bama-branch wenu banikeze u-coordinator as u-coordinator yena kufuneka abe nebhuku ukuthi ukhala lapha azobhala khona njengoba kade echaza usihlalo ukuthi kufanele kube nokuthi unayo imatapoti ngala unayo i-Women's League ngala bese-ke siyahamba siyomkhokhela bese kuba khona le ka-120 khona le ka-120 bomama i-membership lesisetshenziswa niya kwi-region manje kwi-region ngisho ngakuphathela omunye ufuna ushuthe isithombe sakho noma ngakuphathela omunye bathi bacela ushuthe endaweni emhlophe ezothi mayivela mayiphathelile leso sithombe sibonakala sicace bese beyakwenzela-ke le ka-120 etholakala kwi-motherboard ngoba kuthiwa asiyigqugquzele kakhulu ibaluleke kakhulu leyo ngoba ngokuhamba kwesikhathi iyona ezobe sisebenza ngoba lena abantu akwethu sasifake eqaleni o-10 rand yayibhaliwe ukuthi siya-donate ibhaliwe lapha ngoba inhlangano yethu MK yayisaqala ingakabi namali okwamanje-ke sekukhona le ningaze niphambanise ukuthi ekuqaleni nanikhiphile o-10 rand niyakwalifya labo 10 rand kwakuyile eyayi-donation sasidonate kwinhlangano yethu ngoba sithanda nobaba wethu ukuthi iqhubeke ikhule phambili lena eyamanje-ke leyo 120 esifanele siyishaye nayo bese kuba khona le yamaphinifa abantu akwethu ukuze sibe nathi sibe nomfaniswane sisonke kucelakala ukuthi amaphinifa 150 iphinifa apron njengoba ngiyigqokile bese ukuthi iskipha u-50 rand kuthiwa bhalisanike nakhona amanidinga ukuze sazi ukuthi bangaka nikhiphe i-deposit izobe sithathwa-ke u-treasure wezone ufuna nabhale phansi khona o-treasure emabranchini angithi bantakwethu o-treasure bama-branch bazothatha amagama enu abhale imali eceleni bese ithatha eyisa ku-treasure wezone u-treasure wezone ayihambise ku-treasure we-region ukuze bantakwethu sonke umuntu nomuntu ayazi itask yakhe kungabe ngathi simbeka eceleni nje u-fundraiser wezone uyena ozobe seyihambisa amagameni ngokufuna kwethu. Ngiyacabanga ukuthi njengoba eshilo uconvener wathi kusasa lapha kwi-region njengoba sine-crave kuzobe khona u-fundraiser lo we-region amaphinifa uchazile wathi akhona onayo imali oyiphethe uzofika alithole kusasa kodwa kuba kuhle bantakwethu sifaniselane sibe bahle sonke. Ngiyabonga bomama, ngibonga inhlonipho, ngibonga uthando. Uma sibambene kanje kuzoqhubeka konke sibambisane siphumelele nalabo abangathandi ukuthi into yethu iphumelele iye phambili kodwa nje sizoyiphusha asisajiki siyaphambili singomama ngoba silwela ukuthi izwe lethu libuye sibuyisa isithunzi sabantu abamnyama nomama njengoba sizoqala nje sizokwazi ukufundisana kukhona la thina bakwazi ucross kukhona abakwazi ukulima kukhona abakwazi ukuthunga so zonke lezo iy'nhlelo kufuna sibe khona sizivule siqhubeke siye phambili ukuze sikwazi ukubeka isinkwa etafuleni labantakwethu. Ngiyabonga bomama ngokukhulu ukuzithola. Viva
AK Viva! Viva! Viva AK Women's League Viva! Viva! Ngamadoda phansi! Ngabafuna ukusilida phansi! Viva! Viva! Ngibingelele bomama emini ngiyaqeqesha so late nginomzukulu so bengisabhizi naye kancane ngilinde nabantu abazongigadela yena kanti ke konke enifunayo ekuzo-organizwa izoni nani enicelayo ngizothintana nami Malembede usihlalo wethu unayo inamba yami I'm sure nathi sinazo iy'namba bakho ngikhona nje I'm available anytime I'm just a phone call away ngiyabonga ama-comrade. Okay, comrades, bengizocela sisithomba kokho ufuna ukusho nje bomama bephelele. Sisebenze sizenzele izinto singomama singafuni ukuthi sifice izinto seyilungile. Siqaleni izinto ngamandla ethu siqhubeke nomunye ezele ikhono lakhe nomunye ezele ikhono lakhe sihlangana izinto siye phambili ukuze noma sesiphumelelile lokho esikwenzayo sithi sikuthola lo sikutholayo sibe sesikude nempilo. Asingafuni ukuthi izinto zizithina akube yithina esiya ezintweni akukho okunika ngakusho kayo makhobheda amahle kwasana. Umshayeleni sabo. Ngicela comrades ngivulelekile ngiyayivula. Ngicela makhona umuntu omama onento afisa ukuyisho eze la phambili. La sokuma nje ukufika. Nisondele comrades nikhulume nikhuthaze omama. Mina comrades kune-program engizofika nayo ngiyabela ngoba nenselisini yami. I-program engiza nayo ile yokufunda ukwenza insipho omadishwasha ostesof ngilinde nje into ey'ncane ngizothola indawo bese ngiqoqa bonke komama sihambe siyofunda ukwenza insipho obani yonke nje into yokuklina. Emva kalokho bese siyayidayisela-ke sibe nemali nelazi nje siphile impilo emnandi comrades ilokho mina engizoza nabo. Okunye comrades ngifisa sisebenzise i-target amaklinikhi ney'kole lezi ndawo engatshaliwe kuzona utshalwe comrades ukuze uma ingane yamakhelwane ithi ilambile uhambe ovula esikoleni isipinashi ingane ipheke. Lo ama-program engisawacabangile mina ngusihlalo engisanayo uzosebenzeka abafethu masibambisene comrade Nelly. Esiyabayo makhomredi mina ngisawungamusha so nje ngiyafisa ukuthi omama basha bangayifihli bavele abavele size sizobambisana nomama asebethe ukukhula kunathi kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. Engifisa kakhulu makhomredi ukuthi kuye kuthiwa ubaba uyinhloko kodwa manje inhloko ayikwazi kwenza lutho umzimba ungekho ngoba phela manje umzimba iwona owenza yonke into kuphela nje inhloko ibheke lokhu ukuthi nje mina ngibheke lokhu kodwa umzimba nje iwona okwazi ukwenza yonke into. Ngithi mina i-MK thina sabantu besifazane ithina esizoyisa phambili ngomuntu wesifazane phambili. Comrades njengamanje ngizodedela usihlalo unobhala wethu athule i-structure sase-187 so mama sikhona si-appointile sikhona bezona Sobabiza la i-structure sase-87 sizoqala ngokhonvini uJoy Bheki. Yes, siyabonga. Size ngo-coordinate usilindile Myeni. Size ngo-fundraiser usinenhlanhla
Ngalani. Size ngoorganizer usindisiwe Radel. Sihamba sivuke ngayo sidla yona sibhazayo. Fanele ube strong and stand your ground. Whenever nganenkinga ngivumele siningithinde. Umnotho sinyoso nezinamba yami ngithinde usentshenjini. Asikunkulu ngani kusisayo. Comrades, ngicela ukubonga iKhaya TV2 ukuthi konke la sihlale sikhona uhlale nathi. Ukhakhi TV2 ungangena usubscribe ubuke indaba zomkhonto akasebenzele umkhonto kuphela yonke into eyenzakala nje kwi society uhleze khona mase uNkulunkulu engakubusisa ube namakhamera amakhulu eKhaya TV2.